Inhliziyo yayazi indlela part 15. Kukho konke ukuthungatha kwakhe efuna umuntu ozomthanda, into ahlangana nayo kakhulu ukungathandwa, kuze kwangcono emva kokuba esethola umsebenzi. Umsebenzi lowo wawuthola khona eMbali ehhovisi likaNzumba, waba ngumabhalane. Nakhona lapho njalo uBelu akubanga ngcono ngokuthi aqome, cha, kwaba ngcono nje ngokuthi athole abangani besifazane, kwakungabangani nje phaqa. Sithe sesihamba hambile isikhathi esiqalile ukusebenza, sekuphele nje isonto, wabe seyishelile enye eyayiqala kuba umngani wakhe. Akushuni ukuthi yagxuma intombi, yakhwela phezu kwentaba, yamtshela ingane yabantu ukuthi yona inesoka layo elifunda enyuvesithi eTongoye. Yathi nje ayifunele lutho olunye eduze kwayo. Alibangabikho olunye ayingalwenza uvuka amathunzi. Kwaphela kanjalo. Emva kwalokho akabange sakuthanda nokuya emsebenzini. Wayengeke kodwa ayeke. Nokho akazange abone lutho olubi olwavela ngakulabo asebenza nabo ngenxa yokwaliwa. Kodwa lokhu kwakumkhumbuza ukungafundi kwakhe uMlungisi. Wabona ukuthi akafundile futhi akanamali. Laphela kuyithemba lokuthi uyokathola injabulo nokwaneliseka okutholakala kuphela ngokuba kube khona athandana naye. Lokho kwenza azange abamnandi izinsuku zikaMlungisi emhlabeni. Kwaba kubi, kwamuncu, kwamnyama. Wakuthola kunzima ukujabula nabanye. Wakuthola kungavumi ukwenza ngomdlandla nanoma yini nje ayeyenza. Ngokuhamba kwesikhathi akabange sakwazi ukwenza ngishuni. Kwacaca kuye ukuthi uzoxoshwa emsebenzini. Wabona ukuthi uzobonakala eyivili elikhulu. Wazama uMlungisi, wazabalaza, nakuba kwakunzima. Manje wayebambeke phakathi kwesifiso esikhulu sokwenza umsebenzi wakhe ngemfanelo kanye nokuphelelwa umdlandla. Lokhu kugcina kumboze isifiso esikhulu sokuba sengathi le mpilo yakhe ingaphela. Leso sifiso uMlungisi wasiqhelisa kuye, wasibeka kude, akangafuna nokuthi acabangisise ngaso. Ekujuleni kwenhliziyo yakhe kukhona kwakumtshela ukuthi ukwenza lokho kuyobe kukhomba ukuthi uyisahluleli. Wayengakuthandi-ke nokho, nakuba ayehluleka emzabalazweni yakhe yokuthola izinto ezinhle ayizifunela zona. Wayenethemba lokuthi ngelinye ilanga uyophumelela. Nakuba njengamanje kwakumnyama nsu, wayenethemba lokuthi ngelinye ilanga kuyofika ukukhanya, alithole uthando. UMlungisi wayelokhu elifune njalo uthando, ebheka abantu besifazane angabeshela bamqome ukuze ajabule. Kuso leso sikhathi sokuthungatha kwakhe, uMlungisi wayengumuntu oduma, olusizi, ebonakala nakubani ukuthi akanayo injabulo. Wayengumuntu futhi onozwela. Buningi ubuhlungu basebuqhubelana emoyeni wakhe, esecatshula izinto ezincane nje azibonayo, ikakhulukazi uma kuyinto embi ayibone kubhekiswe ngakuyena ngabanye. Base bubuningi ubuhlungu obukuye ngenxa yokwaliwa kanje ngokuthula nabanye. Wabona ukuthi bonke abantu emhlabeni abamfuni. Uthi kanti akazimisele ngokuzibulala, wabona ukuthi uhlalela ukuqhatha usizi. Zonke izinto ngisho nezincanyana nje ezazimehlela ezimbi zase ziba nkulu kuyena. Kodwa noba kunjalo, akuzange kuphele inyaka uMlungisi ukufisa uthando lomuntu wesifazane, kepha ngalesi sikhathi wayefuna ngisho noma onjani umuntu wesifazane engasenakukhetha. Wayeke athi uma ebonela abesifazane abayizigqila zikatshwala asebethi abaguga impela begugiswa utshwala, afise sengathi angazithandela bona. Wayebona sengathi nabo bafana nabo balahliwe. Kodwa-ke nokho umqondo wamkhombisa ihlazo azoba kulona, ngokuba kwaziwe ukuthi uthandana nabantu abanjalo. Kwathi kanti uzibona elahliwe, wala lapho esefana nesimo esizokubeka obala ukuthi umiphi ngempela.